B to the yellow, that's isabelo. I'm the relate umhlobanisa hlobanisa. Wewe. Hayi Mtoto kumfuna. Ma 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 nondoda. Wangena usugulukudela nje kwami. Yini inkinga yakho? Ngithi ngwenya. Wangifunani ngempela? Hayi bo wendoda. Angifuni lutho mina kwa kuwe. Ingakho ungakaze ungibone ngisho kwakho. Mina ngwenya nginezinto zami njengokhwalisa ibiyela. Uyamazi yena? Uyangikhathalela wuwe. Njalo uma ngiyobhula lapho uhlezi uvela embhulweni wami. Embhulweni wakho. Yabona wena, dabula amafu namhlanje. Ngikhathalelwe wuwe ngihlezi uma ngiyohlola lapha uhlezi kuwuwe phakathi. Hayi ma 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 mana. Yima kancane siyikhulume lento. Ngidedele kancane ukuze siyikhulume kahle lento. Akhona soyikhuluma la. Wena uhlele ukufa nje kuphela. Hayi bo. Uzoboshwa. At least umphakathi uzobe usafe from wena. Mana-ke ndodana. Lezi nsolo ey'ngaka indaba yembhulo uyithathaphi besiqhatha? Fusek wena. Wena fusek. Oh yebo bhuti. Kodwa-ke at least ubungengitshele-ke ngcono ukuthi uzithathaphi lezi nsolo ey'ngaka. Fusek wena. Thatha. Fusek. Hayi kulungile-ke ngibulaleke angithi wena uyabulala wena ngoba ngazi ukuthi yini eyinkinga umuntu asho ukuthi lezi zinto angisola ngazo uyithathaphi. Bonke abantu bayazi ukuthi wena umthatha. Hayi bo. Abanamagama noma mhlampe wena unequnga lokubulala manje usufuna ukusebenzisa lezi nsolo lezi ongisola ngazo ukuze ukwazi ukungibulala. Wena. Uchamani inyanga le ngitshela ma. Ini? UMandlovu lo umthandazi naye ngitshela ma. Qhubeka. Uchaza ukuthini? Hayi bo. Bengithi usabala abantu phela. Wena ungijwayela kabi wena. Woza la. Imali ima wo ngikukhumbuze. Uchamane lo ombalayo. Angithi uyakhumbula ukuthi mina nginengane nonkosikazi wakhe. Lento ingena ngaphi? Iyangena lento. Asizwani sibanga lento ukuthi umkakhe wayengiletha kimi. Ngwenya. Indaba inokuthi wena uphuma njalo embhulweni wami. Ngale ndaba yakho yokushena. Lena yona ingena khaxa. UMandlovu yena? Awu, akekho umuntu ongazi ukuthi uMandlovu yi-ex yami and ngagcina ngishada nomngane wakhe. Ngwenya. Ngithi ngwenya. Ima. Into engayisho mina la ukuthi laba balwa nami ngawe. Ngiyahamba ngiyobheka la. Ngeke ngithole ukuthi uyavela futhi. Ngiyabuya. Usakunya wena. Hayi. Ngiyakhulula makhelwane wami ngiyakhulula. Wengwenya unaso isibuko esincane la kwakho uyibuka ngani? WeJehova. Wema kaMpilo ufunani? Ngiyaxolisa baba. Vula nguzwe. Ngiyaxolisa. Hey vula lana wena man. Iwakho kukaMpilo la. Mama njani? Baba ngingachaza. Hey vula la wena. Wena imfuzo amfunani la? Kusho ukuthi makhelwane njengoba wazi ukuthi amanzi awekho kule ndawo uye wacela ukuzogeza ngala ngoba mina bengilawo. Wadlula yonke le mizi. Wafika la kungo 6 ekuseni. Baba ngiyaxolisa. Sisenobani ingane ubulana wena manje? Ngifika khona manje ngingachaza baba. Ngiyaxolisa. Awu kodwa Nkulunkulu wami. Makhelwane, ngiyacabanga ukuthi mhlampe ungabe Uhamba uzokulandela since ubuya kwi-night shift ngiyacabanga ukuthi ukhathele. Kahle kahle umuntu ongijwayela kabi. Wuwe wena. Ufuna ukonofela umkami? Qeda lapha uyangithakatha. Ufuna ngife maqeda uqhubeke uyidlela nje lapha kumkami. Woza la. Hawu le ndoda izongibulala straight uNkulunkulu wami.